Ngibiwe ngephutha. Hayi kulungile. Umbizelani kuManasi? Hayi angizange ngimbize. Kodwa futhi angisa umtshelanga ukuthi akahambe. Hawu uyizivakashi. Futhi nje usisi wakho phela. Kodwa ngishilo nje ngimfuni lana Vikrandi. Hawu usisi wakho lana ngoba phela ukhathazekile ngawe. Bakithi. Kade ngisho nje ukuthi ngiright. Kodwa ke miyeke phela ahlale ngoba usekhona vele. Kanti uqondeni Vikrandi? Ufuna ukumtshela yonke into bese ngiyahlazeka mina kuyena. Manje yini ke wena ekutatazelisayo? Oh vele kade niqalile nikhuluma. Uyazi bengilokhu ngixakeka. Ukuthi kwenzeka kanjani usavela kuthushuke nje esikhaleni. Buka la Vikrandi. Kunokuthi kuba wena obatshela lalela ngizobatshela mina. Buka akekho mina umuntu engimtshelela ngitshelanga umuntu. Bekubani? Umuntu. Ibaleke kabi lento esikhuluma la. Iphakathi kwethu sobabili. Ingakho ke ngivala umnyango. Kwenzakalani ngawe wena Monica? Lalela ngikutshele ke Vikrandi. Uma ucabanga ukuthi njengoba sekukhona uManasi, mhlawumbe nina nobabili senizongibambisa, ngeke kwenzeke. Angeke Vikrandi ngisho senihlangene ngami. Yebo, thatha la. Na amaqebelengwane. Ngathi ngikhohle amapapati. Ayibo maye, sokhohle wena amaphophata. Ya ngisawolanda. Awe Alka kungani waxamazela kangaka? Hamba ntombazane walanda. Ayibo ungayihluphi wena ngithi ufike namhlanje awuhlale phansi. Ayi ma. Uyathanda vele ukwenza into ekanjena. Uyabona nje uManasi uma fika ajwayele khulileka wena. Angithi dadewethu. Ngicela ungilandela bandla masinye. Ya ngizowalanda. Ngikhohlwa amanzi yazi. Ngisayowathatha. Ngizowalanda mina. Ngiyabonga. Ayibo we Monica wena. Kwenzakalani ngempela ngawe namhlanje? Wehla wenyuka njengathi uchatha uhlanya ngempela. Ayi gogo, ukuthi nasekhaya bengijwayele nje ukuzenzela. Buka nje, nangu noManasi gogo engakutshela. Batshele Manasi. Yebo, kunjalo impela. Noma ngabe yini nje lo ishekishini yeke. Hlala phansi udle. Mana, khulileka sodla ndawonye. Manasi. Ngabe usisokho nje vakushada? Ayi cha asazilutho ke thina ngosisi wakho. Cha ngisho ukuthi phela uzofunda kancane kancane. Uma naseke nje yena ufikile nje kuseni wayizela yena ekitchen ezosisiza kithi. Awunkosi yami. Cha uyazi ngisho ukuthi ubethwa phela ningibizile bengisoza. Hawu phela lona angumshado ayihambela yedwa nje lo muntu yedwa nje. Hey phela amantombazane lezi insuku zokugcina zamanje uyabona kanjani? Yini kwenzakalani? Ayiyekela. Ngathatha nakho. Usungcono? Wonke nje umuntu bezohlala phansi axoxa after dinner. Manje wena unqabeleni ke pho? Kanti bekuxoxwa ngani lengaka? Angina uManasi lana. So abantu bacanga Manje ya ngichaza ukuthi bengingekho ngalokho. Kodwa siyeke, vele wonke umuntu manje uselele. ayi ngiyavuma ke lapho. Asivele siyolala nje. Cha. Wena noManasi nizolala la. Mina ngizoya kwi-guest room. Ngobani? Ngobani? Indaba vele wena lokhu ubalekela ukukhuluma noManasi.
Ey bakithi ngimbalekeli mina. Ngikubonile phela nangesikhathi udla. Indlela ubuyenza kabi ixakile. Usho ukuthini ukuthi bengiphasa ngendlela ehlukile? Kulungileke. Ngoba nakho nje uManase ningafuni ukulala ekamereni leyivakashi. Kulungileke. Mlethe solala ndawonye ngoba ilokho okufunayo angithi. Yebo udadewenu. Kulungile phela keze. Lale kahle. Ungaphuthelwa. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke isisonke dear signature 169.